akhule ngayo le mfundiso nawe ifundisa izingane zakho. Kwahamba isikhathi lesisalukazi sahamba emhlabeni. Kwakuthi noma kwenziwa imisebenzi lapha emndenini behlangene abantu bomndeni, sona sasingangeni ekhaya. Sasifike sihlale enhlakomuzi, kwakunetshe elikhulu. Wayefika lokho kahlale khona bese bemthathela isithebe sakhe. Manje kwabiwa ithebe bemthathela ukudla bemhambisele khona umndeni ahle ngaphandle komuzi ahle kulo. Kodwa lapha ekhaya uyena mama omdala emakhosikazi nala ekhaya. Kodwa wayengangeni kulo muzi. Wase wafika isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni. Lona langa lelo ezweni lakithi esaqala ngalo ukubona into kwathiwa ispongi, ngoba lo mama wayesuka emathuneni elapha ngaphesheya amathuna omndeni la ayebekwe khona. Asuke njalo ebusuku ngabo-10 emathuneni andise ahambe emoyeni eyilangabi ayafika athi khithi lapha esangweni lomuzi. Yothi uma bethi sethuswe leli langabi bese liphenduka leli langabi liba yilesi salukazi bese hlala nje athula bheke phansi. Ngejime sizingane siyotshela abantu abadala ukuthi khona into eyenzeke esangweni. Mabephuma abadala bafike bayambona lo mama ngoba bayamazi bona. Base behamba sebeye enyangeni beyofuna ukuba kwenze njani uvinjwe yini ethuneni. Mabefike enyangeni inyanga lo mama wahamba emhlabeni engangene emndenini womunye wenu. Wafike waboshwa njengoba nimbone ebuya kuthiwa akazokwenzelwa inhlambuluko acele intethelelo ngoba yena ufe ngasangene ekhaya encane. Nezinto ebenzelwa zona ngisho kwabiwa lapha amaganwa wayehanjiselwa ngaphandle. Khona abantu abanenhliziyo enjalo ezinkulu. Lo mushembe ngakhuluma thini othola ukuthi uyakholwa. Wanethe wathatha ingubo emhlophe wahlakaze umndeni benze bethi abantu abayingayimbethe lengubo kuyafana nale nkolo yamashembe ngiyenyanya kabi, kanti laba bantu bayinyanyiswa izenzo zethu inkolo kaShembe. Indlela esiyiphatha ngayo emphakathini, indlela esiyiphatha ngayo emndenini yethu. uShembe lona esimlandelayo asimrepresenti kahle emndenini. Nakuba uyiNazaretha emndenini wena ngase uhlanganise umndeni ucela uba umshumayeli namakholwa bezokhongela uShembe kini befike bebe ngaphandle bekhuleke ngengoma yokugcina ethi Nkosi yethu Simakade simphambi kwakho belindile beqhinqe esangweni bese kuphuma umuntu omdala osuke umbikele ekhaya eze kumshumayele eManazaretheni athi Manazaretha siyanemukela lapha ekhaya emzini kaMkhulu uMzimakazi kaSiqiwe noZivalo athi ngenani Manazaretha nenze njengendlela yenu bese ngena ngale ngoma kaShembe bemkhombisa indlu nifike nihlale khona bese kuqhubeka inkonzo mayisiphelile inkonzo wavuka nathi bese umshumayeli esethatha ithuba ethi ucela udede labomndeni besho ukuthi bambizeleni uShembe bese sukuma nomathubabo kanyuma wakho athi abachazele endodakazi ngoba sengibemukele mina kangiyiqondi inkolo kaShembe bese usukuma uchaza ukuthi cha Manazaretha njengoba ngimcelile la ekhaya bengifisa ukuthi nizokhongela uShembe la ekhaya bazi abantu bala ekhaya bomndeni ukuthi lapha ekhaya kunesithombo sabo esesikhonza kaShembe esesimbatha ingubo emhlophe bese besukuma abashumayeli nebandla sebechazela umndeni ngalomshado wakwaShembe wangena ngoba